Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Sibonga usuku asipha lona. Ngibonga isikhathi angipha sona sokuthi ngihlangane nawe mntaka baba, mntwana kaNkulunkulu, ukuba sishare izwi lakhe. Kunezinto ezimbalwa engifisa ukuthi ngizisho. Uma kunomuntu one-VN ende ayithathe somewhere efisa ukungisiza ngayo, kufuneka aqala nginotify ukuthi kunale VN le ngingakuthumelela yini. Nami ngokujwayelekile ngizolalela ukuthi umoya uthini kimi, ngikuvumele uyithumele noma ngingakuvumeli. Khona enye nje engivumele phezulu ukuthi ithunyelwe, kanti izothi sifikile athi umoya ngingayilaleli. Angiyilalelanga-ke nokho ngoba kuthiwe ngingayilaleli, ngoba kukhona konke okufanele ngikulalele. Wathi uyangiphephisa-ke, ngoba ezinye izinto umoya wento ungena ngokuhamba ulalela nje yonke into, ugcina usungena umoya waleyo. Yonke into ekhulunywayo inomoya ehamba nawo. Yonke nje into ekhulunywayo lokho kufanele ukuthi ukwazi. So laba abantu abahambe belalela yonke into ekhona, whether ku-WhatsApp noma ku-YouTube, baba nenkinga ekukholweni kwabo ngoba bahambe behabula wonke umoya. Qaphelani-ke, kuyokusiza ukuhlala uthandaza, ukhuleke, uze ukuthi uNkulunkulu uyakuvumela into uyilalele lento ofuna ukuyilalela wena, kanti mhlawumbe yena akafuni uyilalele. Uzothola usunento ilokhu ihlezi engqondweni ayisasuki, iyakulimaza, kuze ube namaphupho amabi, kanti ulalele into bekungafanele uyilalele noma ubuke into bekungafanele uyibuke. Ingakho ngikhuthaza abantu ukuthi aba-subscribe ku-YouTube, ba-subscribe epagini likaBaba uNsibande. Khona ungazi ukuthi uma ungena ku-YouTube uyongena kulezi iy'thombe ey'nqunu, ey'thombeni ey'ngcolile, ungene kukho konke ukonakala lokho, ngoba kuzolimaza ingqondo yakho. Subscribe, uzokutshela u-YouTube ukuthi useyifakile uBaba uNsibande inkonzo, ucindezele lapha phezulu kwi-notification, uvele ungene enkonzweni. Kuyasiza kakhulu lokho. So-ke abanama-VN amade, ungavele uyithumele nje. Ngoba phela uma uvele uyithumela weqa umthetho ukuthi singayithumela into more than 3 minutes, usuwonile. Kuhle ukukhululwe yimina. Uma ubuyisa umuntu okwesibili, iphuzu lesibili lelo, ngicela inamba yakhe endala, ufake inamba endala yakhe nalena entsha ombuyisa ngayo. Futhi nigade, ungavele ufune inamba yomuntu, ucacise ukuthi unawo yini uWhatsApp usibani bani, bese uyayithatha-ke inamba yakhe. Ngoba ngeke ngisho ngithi umoya wokuthelelana njengamanje. Mangaphazama ekuseni namhlanje bekunabantu abawu-4 okufanele ngabe bangenile, inamba zabo bezingekho ku-WhatsApp, and sekuyinto ejwayelekile leyo, niletha izinamba ezingena WhatsApp. Ngoba kusho ukuthi awumbuza umuntu, uvele uthi umuntu ngicela inamba yakho. Ucela kanjani inamba yomuntu ngoba ngabe uyacacisa, ngicela inamba yakho WhatsApp ngayo. Bese uthi umuntu hayi anginayo mina uWhatsApp. Usiyabona-ke seniyaxoxa ukuthi uyawuvula uWhatsApp noma-ke uyamshiya. Yayibona loo nto leyo, ujabule nawe uthi uletha umuntu kanti umuntu akanaye uWhatsApp. Niqaphele emagroupini asemabhrentshini, niqaphele kuma-group asemabhrentshini. Sebenzisani lento engiyisebenzisayo aka-admin only befundisa, admin only, ukuze kungabikho umuntu ozofaka into egroupini ingaqalanga kuwena. Ngisho yena ngathi uyifake egroupini vele ivaye ize kuwena admin, bese uyabona ukuthi yini leyo uyihlole. Njengoba nami kwenzeka nje, akungeni into engingayazi ekhaya lezwi. Qaphelani-ke, ngoba usathane sengi-operator ezingeni eliphezulu. Izinga eliphezulu elithini na? Iy'ntshumayelo zami sezigcwele iSouth Africa yonke zika-WhatsApp.
iy'ntshumayelo zami sezigcwele ku-YouTube njengoba senginama-video amaningi mangaphazama more than 1700 maningi lawo mavidiyo. So lawo mavidiyo asusumona kwabanye. Njengamanje kune-VN egijimayo elwa nami ukuthi angithunyiwe uNkulunkulu. Akungikhathazi-ke lokho. Yiyo le VN lena athe mangitshela omunye sebengitshele baba babili, owesibili uthe mangitshela ngathi ayithumele. Kodwa ithe isifikile wathi uNkulunkulu ungayilaleli ngoba izongilimaza bese ngigcina ngihluleka ukwenza inkonzo ngoba kuzongithatha isikhathi ukurecover. Into ekhulunywa lapha izongilimaza. So-ke naye uthumbulelo uNkulunkulu ukuthi mina ngithunyiwe uNkulunkulu. So-ke yayibona lona ngamagama ukuhlaselwa kwami sekukhulu ngoba sengi-operator ezingeni ngiyaxolisa ukuthi ngithi lo mhlaba ngoba uYouTube ugcwele emhlabeni wonke. Okay, WhatsApp kusasherwa khona la. Kodwa makunomuntu phesheya vele uyamthumelela inkonzo phesheya. Wavele bakhona abanye abasekhaya lezwe abaphesheya. So kusho ukuthi izinga esengi-operator kulona selinezimpi ezinkulu. Akufani kade unebandla nje laziwa la eduze esigodini sakho noma eRichards Bay bese laziwa khona. Futhi-ke kufanele phela nesisho nje siyasho sithi imoto ehambayo ekhonkothwa izinja emile azikhonkoti, noma umkhumbi ohambayo ohlangana nevunguvungu ayomkhumbi omile. So njengamanje izinga lokuhlaselwa kwami nomsebenzi kaNkulunkulu liphezulu ngendlela emangalisayo. So abangaqinile ekukholweni bazolimala baphume. Sekufika isikhathi la kufanele ubambe khona okholelwa ukuthi kuyiqiniso. Into engithandayo-ke ngoba uNsibanda ushumayela izwi. Ukhuluma izwi, akakhuluma into ephuma kuyena. uJesu Kristu uyinkosi yizwi. Yini umuntu uRoma 10 owuthandazayo uyizwi. Yonke into isezwini. So mayisezwini-ke uPawulo lokuthi akekho umuntu ozohlasela into esezwini. Asikwazi ukuyihlasela into esezwini. Kodwa-ke bayihlasela ngoba bathunywa uSathane. So wena bambisiso nakho ubamba ukuthi ubaba uNsibanda ukhuluma izinto zakhe noma ukhuluma izinto ezisezwini. Ngoba mawunganakile uzokushaya uSathane ushayeke. Kodwa njengamanje ukuhlaselwa kwami kukhulu ngendlela emangalisayo. Ngeke ngezwe nokuthi kuthiwa kunebandla eselizibize ngekhaya lezwi somewhere eThekwini kuthiwa kuyagcwala. Abanye baya khona becabanga ukuthi ikhaya lezwi kunoNsibande. Kanti cha, badecide nje ukuthi bebone igroup inkulu baziqamba ngekhaya lezwi. So-ke qaphelani noJesu washo wathi ngalezi khathi kuyoba khona oKristu abaningi. Mabemkhomba lapha noma lapha ningayi ngoba yena mayiseqhamuka uthi kuba njengonyazi olubonakala emhlabeni wonke malinyazini. So akazuvela ewalker edolobheni langakini noma kwimoli yangakini bese kuthiwa uJesu. Bese ngeke ngezwe nje kuthiwa ufikile lapha ngako-Israel uJesu eGaza Strip lapha. Akakwazi ukufika lapho uJesu. Bakhohlisekile nje abantu. uJesu mayesebuya uyobonakala kuwo wonke umuntu njengonyazi. Usho njalo yena uqobo lwakhe mangaphazama ukuthi uMathewu 24. So masinganyakaziswa-ke bafowethu. Wena bamba okubambisisayo bazokhuluma abantu bakhuluma ngisho uJesu bathi akayona indodana kaNkulunkulu. Ngubani-ke mina? Ngubani mina ngempela? So qinani-ke bafowethu. Qinani, uSathane usethukuthele kakhulu ngoba sengi-operator kuleli yazinga. Kodwa ngikusho lokho ngokuthobeka. Kodwa ngizama ukuthi nezimpi-ke usephakamisa amasokisi sezinkulu. Kulindeleni-ke mhlawumbe usuyitholile le VN noma usazoyithola, kodwa hlala ulindile bese mina ungangitsheli lutho ngayo ngoba kuthiwe ngingayilaleli. Ngalo ngimosa isikhathi sami ngilalela izinto zakwaSathane. Hayi-ke asiqhubekeni-ke bafowethu, ngiyabonga. Bengithiphisa befundisi-ke ukuthi ama-group enu awabe no-admin oyedwa, kungathumeli noma ubani ngoba izivele lenenye ithunyelwe ebranchini ethize. Yathunyelwa omunye umzalwane yashaya yalimaza, kanti bekufanele iqale kumfundisi yena ibone abese ebona ukuthi uyayifaka ilungile noma ilungile.
njengoba nami ngenza nje into eziza ekhaya lezwi ziqala kimi ngizihlole kuqala. Ngakho-ke ngiyanicela-ke bazalwane kakhulu abefundisi, gadane usathane usemsebenzini. Njengoba nenkosi uJesu esemsebenzini uyalwa naye. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu ngoba siyanqoba ngaloyo wasifelayo. Ngiyacela ukuthi ngithandaze, buka nje lento engenamsebenzi sithathe sonke isikhathi 10 minutes already. Kodwa kulutho-ke benginiqwashisa nje, bambisisa lokho nakho, ngavuma ukwaphucwa isitha. Sikhuluma ngezwi la, kusekhaya lezwi la, asikhulumi ngombono womuntu. Ngiyabonga, ake ngiguqe ngikhuleke. Ngikholwa nawe ukuthi uzoguqa kanye nami. uJesu Kristu inkosi. Baba ngcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siza kuwe, akekho njengawe, akekho ufana nawe. uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Dumo lonke silinikeza wena, namanje ke Nkosi biyela umsebenzi wakho. Sibiyele ngezwi lakho Nkosi, Isaiah 54:17. Biyele wonke umuntu osekhaya lezwi, osentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngaleli vesi uthe asikho isikhali esilolelwe thina esiyophumelela, nolimi oluzivukela uzolwahlulela. Siyabonga Nkosi ukubiyelwa nokuvikelwa nguwena. Iba nathi-ke kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu wethu, siyambonga, siyamdumisa. Asiyeke lapha ngokaJohn chapter 17 sifunda uverse 1 noverse 2. uJesu wakhuluma lokho esephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ilokho-ke esikhuluma ngakho. Indodana kaNkulunkulu ifanele ukukhazinyoliswa. Indodana kaNkulunkulu ifanele ukukhazinyoliswa. Ngiphinde futhi ngoba ngiyaphazamiseka, indodana kaNkulunkulu ifanele ukukhazinyoliswa. Uthi-ke kuverse 2, njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Sikhuluma-ke ngamandla inkosi yethu uJesu Kristu ewanikeziwe. Inikezwe amandla inkosi yethu uJesu Kristu. Silaphaya-ke kwabaseKolose. Siqala kuverse 9 bese siyaqhubeka. Ngikholwa ukuthi namhlanje sizoqhubeka. Uthi ngalokho nathi kusukela osukwini esezwa ngalo, asiyeke ukunikhulekela nokuninxusela ukuba nigcwaliswe ngokwazi intando yakhe, nokuhlakanipha konke nokuqonda okungomoya. Verse 10, nihambe ngokufanele inkosi, niyithokozise ngakho konke, nithele izithelo emsebenzini yonke elungileyo, nikhula ekumazini uNkulunkulu. Verse number 11, niqiniswe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe, kuze kube ngukubekezela konke nokubheka kade ngokujabula. Ingxenye yesibili-ke kaverse 11 besingakayithinti. Lithi-ke uthi oqala niqiniswe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe, ukuze kube ngokubekezela konke nokubheka kade ngokujabula. Awukwazi ukubekezela ungenawo amandla. Awukwazi ukubekezela ukhathele. Awukwazi ukubekezela uphazamisekile. So sidinga ukuqiniswa nokuqiniswa ukuze sikwazi ukubekezela nokubheka kade sikwenze sijabula. Ungabekezeli ucomplaina. Ungabekezeli ukhonona. Asikho isona sizonda njengokukhonona uNkulunkulu. Ngoba kukhononwa ngendlela eziningi. Uyakhonona ngomlomo wakho, uyakhonona ngokwenza kwakho. Usola uNkulunkulu uthi wakudalelani wanje bese ushintsha izinto emzimbeni wakho. Ukukhonona lokho. uNkulunkulu akakufuni lokho. Manje-ke ukuze sibekezele ngokujabula sidinga ukuqiniswa. Sidinga ukuqiniswa bazalwane. Ngikhumbula-ke nezwi lenkosi lapha kumaHebheru chapter 10 lalikhuluma khona ngokubekezela uverse 36. Uqola uverse 35.
uthi kepha ngokuba nidinga ukubekezela ukuze seniyenzile intando kaNkuluNkulu namukele isithembiso. Siyakudinga ukubekezela bazalwane ukuze sesiyamukelile intando kaNkuluNkulu, ukuze samukele isithembiso sesiyenzile intando kaNkuluNkulu. Intando kaNkuluNkulu iyenziwa. Uma usuyenzile uzokwamukela umvuzo, uzokwamukela isithembiso. Kodwa ukuze ubekezele udinga ukuqiniswa. Kusho njalo uverse 11 wangapha kwabaseKolose chapter 1. Uthi niqiniswe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo. Hayi lokhu kuqina lokhu okungekho kungenamsebenzi. Uqina ngiyakhumbula angazi uma ngeke ngayixoxa noma ngixoxele umunye. Ngiseyinsizwa nje ngishiswa igazi. Saya neinsizwa kwenye inyanga sifuna ukuqiniswa. Siqinisele ukuthi inhlamvu yesibhamu ingangeni. Sahamba ke sayoqiniswa. Kodwa ke masifika ke khona sesithi ke ndoda sifuna ukuthi inhlamvu yesibhamu ingangeni. Athi hayi nginawo lo muthi imalini ayisho. Bese ngithi mina hayi ukuze sibone ukuthi uyasebenza lo muthi. Kunjani ke siqale ngawe sibone wena uqinileni. Ngikushaye ngenhlamvu yesibhamu ubisingasebenzi. Ngasho ngisikhipha ngisikhokha. Wakhuza umhlolo wababaza. Hayi. Sathi hayi kusho udlala ngathi uma wena ungaqinile uzoqinisa thina. Akusebenzi samshiya ke sasokuma sahamba. Ngamanye amagama sidinga ukuqiniswa ngokwasezulwini. Ngoba masiqiniswe inkosi uJesu nayo yaqiniswa esensimini yase-Edeni. Sidinga ukuqiniswa ukuze sikwazi ukubekezela nokubheka kade sikwenze lokho sijabule. Hayi uphatheke kabi. Ubuye enkonzweni usulimele usuphatheke kabi uyacomplain. Mhlambe kushunyayelwe ngawe enkonzweni. Mhlambe kumunye umzalwane ukunyathelile noma ufakaze ngawe umunye umzalwane. Yebona lonto leyo. Sidinga thina uqiniswa qala bese siyakwazi ukubekezela. Sesiyenzile intando kaNkuluNkulu amaHebheru 10:35 bese siyamukeliswa isethembiso. Ngoba siphila ngezethembiso. Isethembiso uzosamukeliswa only and only if ubekezelile wayenza intando kaNkuluNkulu. Ukwenza intando kaNkuluNkulu kudinga umuntu obekezelayo. Ngoba uzohlaselwa ngapha nangapha. Zizovuka izimpi noJesu zazimvukela. Wasizwa ukuthi kuJesu unguNkulunkulu. Babesethi bathi bambamba vela inyamalale phakathi kwabo. Bethi bambamba vela inyamalale. Kodwa sesifikile isikhathi akanyamalelanga wabavumela bambamba. Thina ke sinyamalala kanjani? Ngokuthi sithi uJesu Kristu inkosi. Sivele sinyamalale. Mina ngisho ukunyamalala. Uvela unyamalale nobe ekuhlosile ngentembu yahluleka. Ngoba leli gama ufuna siliphile. Leli gama ufuneka silisebenzise. Leli gama ufuneka silivume noma ngabe sibhekane nani sithi uJesu Kristu inkosi. Uzozibona usunyamalele wena. Uphume phakathi kwabo bekuhlanganisele. Bakubona ungasekho kanti wena wazi uzibona unyamalele. Kunjalo nje. Sidinga ukuthi silinake leli gama. Siphiwe leli gama elinamandla. Liphezulu wonke amagama abizwayo kuleli nakwelizayo. Liphezulu kwamagama engilosi uJesu Kristu inkosi. Ngiyafisa ukuthi siyibambe lento. Siyibambe lento. Ungabanaka abagxekayo. Ungabanaka abangixekayo. Thina asibuki ngamehlo enyama. Sibuka okungale. Ngoba ukubonakala ngamehlo enyama kuyadlula. Hayi kuzodlula. Ngiyakutshela mina. Noma bangangixeka kuzohamba hambe kudlule. Nawe bangakugxeka kuzohamba hambe kudlule. Kodwa wenza intando kaNkuluNkulu umile kuze kube phakade. Hayi mina ngithi kuze kube phakade. So ake senzeni izwi likaNkuluNkulu. Senze intando kaNkuluNkulu ngoba izwi lakhe liphilile, linamandla, libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili. Lihlaba lahlukanisa umkantsha namalunga, lihlukanisa umoya nomphefumulo, lahlulela imicabango nezizindlo. Ngisho mina izwi likaNkuluNkulu. So mawubambe lona ubamba ungqo, mawubambe lona ubamba okugcina, bamba ukusho kwakhe, hayi ukusho komuntu. Bamba ukusho kwakhe.
ngoba uNkulunkulu wethu uyasithanda, uNkulunkulu wethu uyasibekezelela, uNkulunkulu wethu akasiphathi njengokona kwethu. Abantu bakhuluma noma yini bathi kusho uNkulunkulu, bakhulume noma yini bathi kusho uMoya oNgcwele, bazithulele nje ngoba unenhliziyo ende uNkulunkulu yokubekezela. Kodwa uyazi la izokushaya khona, uzokushaya uhambe kancane, ufise ngathi ngabe kuthiwa uzange uzalwe kanti usubhekane nenkinga. So okwethu asibambeleleni kulokho akukhulumile, asibambeleleni ezwini lakhe ngoba izwi lakhe liphilile linamandla, izwi lakhe ligijima ngaphezulu kombane, izwi lakhe lidabula umlilo, lidabula amanzi, izwi lakhe siyaphila ngalo ngoba liyaphilisa. Asibambeleleni kulona-ke bazalwane. Ngiyanikeza nje ithiphu, uSathane uthukuthele ulwa ngazo zonke indlela, ozowina nozophumelela, ozokholelwa kulento ayibambile. Kholelwa ezwini, bamba izwi, bamba ukusho kwakhe. Uthi verse 36 kumaHebheru chapter 10, ngokuba nidinga ukubekezela ukuze seniyenzile intando kaNkulunkulu namukele isethembiso. Ilonto kuphela bazalwane, ukuthi sibekezele, sivume ukuqina enkosini nasemandleni ayamakhulu. Verse 11, niqiniswe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe, kuze kube ngokubekezela konke nokubheka kade ngokujabula. Ngiyakholwa uNkulunkulu mayesasibekile. Verse 12, sizoqhubeka naye ngokudinwa inkosi kusasa. Niphile bangcwele, uJesu Kristu inkosi. Babunze bande, uyavalelisa ukuthi asiguqeni, sithandaze simbonge uNkulunkulu wethu. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu nomusa, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Udumo lonke lukufanele lungolwakho, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. UnguJesu ophilisayo. Thatha udumo-ke Nkosi, usisize ubusise bonke abaletha abantu. Liyakhula ikhaya lezwi, uSathane uyalwa nalo, uyalidiliza, kodwa siyazi ukuthi wena kugcine lakhe igama. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Babunze bande, uyavalelisa ukuthi ube nentambama enhle, uJesu Kristu inkosi.